Mwelase. Ndabezitha. Oh, nongalo. Sondela mfowethu, sondela ngana kwethu. Oh, usuphinde wasihlasela. Ndabezitha. Ngisifica kabi simatasa. Ungiyazi indoda iyabamba iyayena. Awu nongalo. Ndabezitha. Yini kwenze njani kulokhu? Ndabezitha. Ngisihamba ngalo udaba lwengane. Ingane Le eyanokubezela. Inokubezwa isigwili lesi sikule ndawo. Umhlobo. Ngibona umhlobo. Cha, sasisilikhulumile nje lolo daba nongalo ngabe. Sasivumelene ukuthi uzofona. Awu noma wahamba kanjani? Konje kwakuthikani lapho? Kwakuyimi noma ubani konje? Ukufona kwagcina kanjani lena ufoni? Undabezitha kwakuyena ozofona kuze amaphoyisa. Sayishintsha ke namanje Msweli lena. Udaba salixoxa nongalo mhlawumbe ngikukhumbuze ngoba ngangithe mina emva kokuveza ukubaleka ukufona futhi ngakuzwa nami neqhaza kufanele silibambe kodwa ke ngase ngithi mina ngenxa yezimo umuntu ayebhekane nazo fona wena ukuthi ufuna ukuthi awukakafoni. Ndabezitha umuntu omdala akathunywa uthunywe emile senginqena nami ukuthi ngibe ngathi undabezitha ngiyaphikisana naye kodwa inkulumo yayithe undabezitha uyena ozofona ugcinethe angihambe ngikhuleke uzofona sengibona ke indabezitha nezinsuku seyihambile sekuphele ngishama izinsuku usuku lesine namhlanje lo 72 hours usuphelile okuyiwona wona ozokwazi ukubamba ubufakazi kanti nengane lapha ecrash ayisenzi kahle sekubonakala impela nje ukuthi konakele kakhulu kanti uyehlweni ukamhlobo usakhulekile kanti bebe singathola ke mhlambe noma ngabe kuthiwa ke ugcine ingane usizo ngathi kodwa ulona usengaphakathi akufoniwe ilokho bekulinde undaba bengithi ngilanda impendulo ukuthi undaba ezethu hayi ufuna kuyigadeke leyo kulanda impendulo nondawo wena nongalo ngoba phela kusho ukuthi usiyangithuma phela hayi usiyangithuma masuwenza njalo nongalo kufuneka sikwazi ukwehlukanisa amandla ngoba umuntu uzolanda impendulo uyisaphi ngoba phela zonke impendulo ziza kunika yobe indaba ilento engeke ngiyichazeke ukuthi kwesinye isikhathi njalo abantu masebethatha amandla bayabuyisela kuwo kanti phela amandla lapha nongalo lonto kufuneka yazeke yobe indaba ngathi phone uthi nike kulokhu manje uthi ingane kuyimanje ayenzi kahle crash ngenxa yokuthi akufoniwe nalapho ubhizi uqaphelela mina uthi angifone noma ngiyiveza izimo uthi angifone ngani Msweli njengoba wazi ukuthi kwakuyona le ndawo esikuyona asina ngisho wifi indaba ezitha uthi asifone noma uyiphethe iwifi indaba ezitha ube ngavele ashayela amaphoyisa eshantshi mhlambe engasebenzi lokho ko wifi ushaywa ngewifi Msweli kushaywa ngewifi indaba ezitha hawu manje njengoba kungekho izinto ze wifi lapha sizofona ngike ngathi ngoba ngifuna siyikhulumele phansi le Msweli umhlongo nje ziningi izinto engingafisanga kulokhu ngiyiveza kuwena ngaveza nje okwehholo ngoba kuyinto esobala futhi engicela izocacela noma ubani indaba ezitha kuningi Mwelase Msweli umhlongo akwenzela mina engakwenzeli mina nje kwenzela lesi sizwe indaba ezitha uma ke sekuzwe ngakuveza lokho indaba ezitha so ke ngifuna ukuthi ngithi kuwe fona ngangichazile indaba ezitha ngangichazile indaba ezitha angithi ngeke kube kahle mangaka bonakale mina ngifona ngathi ngcono makuyinkosi yesizwe ngoba lula makuze amaphoyisa asheshe efike mina sengabanyama nambani esizweni enye into engayithandanga engifuna ukuyiveza nje Msweli ngoba khona ezinye izinto ezibizi kuphazamisa ukusebenza kwethu emva kokuba kade ufikile la indaba ezitha igama elihambayo la ngaphandle lithi mina ngifuna ukufona abantu abakhulumayo lapha ngaphandle bathi mina angifuni ukufona kuthiwa wena Msweli uhamba ukhipha amagama ukuthi vele uyazi ukuthi ngeke ngifone mina yobe indaba ezitha Msweli ngifuna kuvele abafuna usiqhatha ucace nakuwena Msweli ukuthi
udaba lokunukubezeka kwengane aluwona umdlalo nakumina njengenkosi njengoba ushilo. Ngiphethe isizwe, kubalulekile kimi ukuqinisekisa ukuthi kokuhle sengikwenzela isizwe ngikwengeze nalokhu ukuthi amadoda engiwangamele ahola ngesibonelo esihle nesisibonelo esihle ngisho naseyinganene ezilandela ngemuva. Kuyiliqiniso futhi Nongalo njengoba uveza ukuthi asithathe Icala belibonakalayo ukulungisa lezi zinto. Kodwa ke ngithi kukhona okunye ukulungisa Msweli okuye uthi uyalungisa kanti usuyona. Alela maqhawe Msweli. Baningi sihamba phezukwawo. Babethi bayalungisa. Kanti wena njengoba umuntu kazana nje. Ungareporta ungaziwa nokwaziwa. Ngazi noma kuthiwa alcohol anonymous lento kodwa nje lento okungaziwa kodwa ubika udaba. Angithi umuzi uyawazi. Okwenzakala kuyisigamela. Umenzi uyamazi. Ngena ke kulento ka alcohol anonymous. Ubika udaba uzoba alcohol anonymous wena. Dabezini anginako uqophisana nenkosi yesizwe. Ungelula futhi. Inkosi yesizwe akesithe mayithola ithuba izofona. Ngoba udaba lwengane ingane ayisebenzi nakahle esikoleni kanti umphakathi njengoba isho uDabezitha lento isiziyaphuma bengafanele iphume. Ngoba kuyaziwa emphakathini kufanele kube inkosi efona uzamaphoyisa asheshe. Dabezitha sekusuku lesine. Hayi ngoba inkosi yesizwe kuyimina. Hayi sikumpela Msweli. Sikumpela nje. Uhambe. Dabezitha Uzafona. Yothi mangiqeda ukufona ngoba kufuneke mangiqeda ukufona bese ke ngoba sengifonela Dabezitha. Kodwa njengoba ngangishilo Msweli kulolu daba osulubika manje lokuthi ingane ayisenzi kahle nasesikoleni. Nabazali bayo sebekwila ngcindezi okhuluma ngayo. Isiyamthinta yona lento. Isingenza nami kube sengathi ngimdibi munye nomhlobo. Hayi kuleka Msweli. Dabezitha. Ngizofona uyezwa. Dabezitha. Akazafona